Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngabantu asho ukuthini amaphupho ngabanye abantu? Lokhu kuhlanganisa izithulu, izilima, abangane, omakhelwane, abantu abakhulile, abantu ababi, abafelokazi nabantu abasha. Ukuphupha indlovukazi. Uma uphupha indlovukazi, owesifazane, ongumama walowo oyinkosi ebusayo, lokho kusho ukuthi kunabantu abakuthembile kakhulu ngenxa yezenzo zakho zokuba muhle phambi kwamehlo abo. Lelo phupho liyizinkomba zokuthi usuke uzozuza injabulo nenqubekela phambili empilweni yakho.